Liqalile liyagawula izembe kumalunga e-ANC angikubingelele ngikwamukele le channel eMaswiti Mina Production ukubingelelayo ke umxolisi mfana kadla umzala phansi le enkandla emathatha amnyama mangabe ke uyaqala ukufika kule channel cela ukuthi ngizele iqiniso ukuthi ukho subscribe mawuqeda kwale video ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje wenza kwethu udaba ngeze ngaloke njengamanje luthi ke liqalile liyagawula izembe kumalunga e-ANC njengoba ke njengamanje sekukhona omunye osehlile ke esikhundleni kanti futhi kukhona futhi nomunye osolekayo ukuthi ke ngathi ke kuyamzungeza ukuthi ke ehle esikhundleni ngenxa ke yamacala akabhekene nawo angikukhumbuze nje ukuthi ke ngo2017 iANC yasusa okanye yakhuphula umthetho uthi ke ngaphakathi nje eqenjini lilodwa leANC kuzoba nento ethi ke mawukuthi khona amacala obhekene nawo uzophoqeleka ukuthi ke usule esikhundleni ozobukusona ukuze kuzovikeleka ke ilokhuzana igama ke leqembu kushuthi ke njengamanje ke osesulile ke uZizi kodwa umnumzane ke lo obekade ke eMinister of Sports Arts and Culture lapha ke eMzansi Afrika ususwa nje ngenxa yokuthi ke ubhekene nezinsolo zecorruption yemali engango 1.7 million rand imali ke kaphume ngayo ke ngebail ke ngobe engaphandle nje uphumeke ngesamba sika 30,000 shuthi ke ANC yathi ke mayisungula lo mthetho ngo2017 babaningi ke abantu besilokhu sibabona nje umuntu useyasula umuntu waniswabhekana necala uyasula umuntu waniswabhekana necala uyasula njengamanje ke futhi ke omunye kozulelwa amanqeke ubaba ke lapha ufikile Mbalula njengoba ke nayi AfriForum isivuse ke amacala akhe isiphethe ke idokodo lezinto ke afika zenza ngale eDubai njengoba ke naye esolwa ngokuthi ke wathatha imali yama taxpayers wahamba wayidla le eholidini ke eDubai into endala kakhulu ke le nganza kwethu kodwa ke icala aliboli ungajezile njengamanje ke naye ke icala lakhe ke njengoba seliqalile selivukile lizoqala ke lithethwe baningi kakhulu abantu abasezothethelwa amacala baningi kakhulu lokhu ke kuzobe sekunikeza kamanye amaqembu intuba yokuthi ke avela atheleke kalula kulezi izikhundla ke ezikhulu kakhulu njengoba ngangutshelile ukuthi ke naleli ke likaMengameli nalo ke ukuthi ke liyavuka leli ke lephalaphala naleli lika President Cyril Ramaphosa lephalaphala liyavuka kushuthi ke naye makuthi uyaqala ubhekana namacala uyangena nje enkantolo ANC izobe simpoqa ukuthi baba umthetho uthi ke makungena enkantolo nje waye uthatha amacala uyaresign ngakho ke sicela nje ukuthi usulele bese ke usiphumela kanje lapho kube sekungena omunye umengameli Home Minister of Finance ingena abanye Home Minister of Sports and Culture njengoba nje vele sesikhona ke lokhuzana sesikhona ke isikhundla lapho sekungena abanye kuphi nakuphi sekungena abanye kodwa ke sizolokhu nje silandele eduze siza ukuthi kuqhubekani mina okwami ngizolokhu ngikwenza ngizolokhu nje ngu-update ngakho konke okwenzakalayo ngizocela nje kuwena ukuthi ke ngicela subscribe ulike ke bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje ngiyabonga asithabana kwivideo elandelayo